Sekosiyami. Hey. Hayi. Api manje lo. Ngeke ngizi kahle namhlanje. Ayilunga ngazi kahle. Noma ufuna wasihlala. Tanga. Uma uvula ngabili. Hola bamntombi. Ayithi ngingana ngambile ngini lapha ngapha. Ndlovu mnganami long time ever seen mnganami. Manje Ndlovu. Ubothe hlala. Look, sabangani nawe? Lapha ngikubuthi. Yando, azindaba ezinga. Sawubona. Ndlovu ngibuyelele musa ukhuluma. Ngiyamvuma. Sawubona. Ngiyamvuma. Sawubona. Ya. Yando, indaba ezingawo lana. Ndlovu yicela washlambe. Oh, lelo waslengalimiyana lapha uthi angibambe. Ngoba ngisaqhubile manje sithini ngoba ngisaqhubile. Remove phela Ndlovu. Oh, yabona. Usikhiphe nje unginikeze. Yakwesisaka ngaso sesixobele sesingisi. Ndlovu uyaloya. Umuntu uyafanele ube nomuntu okwazi isingisi. Yindawo ungenawo. Uyafayiza. Ngisule. Ngicela wasilami kodwa Ndlovu. Lalela mfana wami, ngikushaba ngomavula kuphela ngikwazi ukubona. Lo shaka kudayisela wasilakho ngisahlengile. Ndlovu ndoda. Ndlovu, saranga nje mina untesela into yami. 2000 manje ukashiya. Right now. Hawu ndoda. Ngathi nangathenga 1000 ngizongidayisa ngo2000 uyayinyusa kanjani manje kube ngabe ngincibizayo Ndlovu ngeke uyangidlala wena ngeke Ndlovu. Ngeke. Uzobona uzolanda umalume wami nombaba wami ngitshela bazokushaya Ndlovu. Ngeke Ndlovu. Lalela into ezoyenza la buka phela. Awonke ngizoyenza mina wena uma nayo uzomlanda. Mina ngeke ngibashaya. Ngokuthi ke nawe uqobo mina nawe. Usala lo ngizushawa. Hayibo. Handle a business, you know that I'm feeling like I'm talking click. Totally mile ain't swing. From the AMs nigga to the PMs when we push span get stacks. Sivikela mbusi nkunza bayifela le. Ngathi ungcono ungitshele. Awu sweet baby. Lezi khanye nje ukuthi ngahlala phansi ekhaya. Suku mina ungihlala. Sukuma wena. Hlala la wena hlala la. Hlala pha. La ukusiza parando. Yakubona umjidelo lo wakushaya izulu sime lapha. Ngiyangikhumbula undaba. Lo mjidelo bathi ubani lo uyayo nje endaweni. Uthi wasilami. Manje basiyabiza ngathi 1000 sofuna udayisa ngo2000 manje uma wami akekho la nobaba wami manje udinga phela ungisize ngoma wakho phela senza ngathi uma wami sokusenza ngathi uma wami bese siyalanda wasilami wena ufuna cash ngakusiza bafuna imali nawe ufuna imali chila ngizokusiza ngisize njobe nganami wena unganawo njobe yini manje njobe samsucuma wakho samsucuma wakho ngithethele Ma, lo ngicela usizo bamthathile iwashi manje ucela ukuthi wena pretende ngathi umawa silandelele iwashi sathela ukubani ukwazi lo mjito okuthakathaka nje le ndaweni akashayana yazini hayi Nkosami sokunabantu abahlala kulezi ndawo hayi nathi siyasayeli waphi lo mfana wakhona nje endaweni amazi uzokuthi aba ulumu umusho nje la endaweni bayafika ya ungakephi ungwazi ungachaza naye kodwa ngakhomba Phandle jikele emgwaqweni. ifoni ifika kanjani washo wathi ufuna ukubona ukuthi ngasho njani manje ngamnikwa ngaba nabathi mangorozo ngishaya ngezulu singahamba Manje already Leo mfana mzani no susicela iwashi le usungiphaphele wena ngilila kuwashi. sakhuluma mina umnikazi cela iwashi Hayi mfana bengidlalisa mina mama ngithanda umbuyisela mina mama ngiwashi la. Ukuthi mama sesiyomlaqa hlola mama kancane hayi mama angifasile ngankinga ngoba kuyaqhubeka liyasebenza. kanjani manje ngifakela ngezulu zomhlangano Ngiyakwazi ukushaya uzulu mina ngisengibadlalisa la ngifakazi umshayela ngezulu awu yasoleka futhi Wena ngiyadlalisa mina nababosi bakho. Labe ngidlala
Antena njani wena? Ngowudayiswa. Asenakazi yashayana izulu. Kahle. Uyangithukela mina. Ngakwazi. Ungaphiki phela. Ngoba uzoshaya ulethu. Ukusiza ukuxolisa nangelinye ilanga. Angifuni usabe senganjani ngezimo. Sizwana? Ngilindele. Uma ningikabi nje izilapha eqhamuka nakanye. Qhamuka nakanye ukuze soshayeka nje. Awubona umuntu abantu abahamba nawo aqhamuke nabo anganabo bonke umshawo amavula kuvaliwe mfana espeech uzela yabona manje sebenza manje ubona umshawo amavula kuvaliwe angazi kahle ke ubophe umdedela ngala What's something to do? Cool. Whatever was this. I see you just one of John mind. Oh, that's a little nigga. I know. I'm so. Manani. Wantu ngisizile, fanele nami ngisize. Nonke ushayine ezula abawushayelwa sisi. Ngakufina lapha. Ngiphele inkani ngezulu ngibona nje ngiyachitha. Uzobula uthe la endaweni uzomosha ngo1 by 1. Yes, 1 by 1 uzomosha. Qala ngawe uze nombani nje ngihlangilinde nje izulu. And futhi ngineplan mina. Sambe siyotoyisa axoshwe. Hawu. Yazi mina shisa uNdlovu. Ngineplan. Uthini mfana wami lapha? Ashisi. Nawu mani ukhuluma tulambe. Sambeni. Akashe la ushisa mina ngithandisisa kahle. Nabe ufuna simshaye nje kuphela. Oh, manje kodwa mina ngineplan uzosamsha kanjani? Ngamkhayisa hayi bo. Hallo. UNdlovu. Hayi. Uyilahlekile. Ma, ngifanga. Uyilahlekile kule ndawo. Mina kuzoshaya sengishayiwe mina ngingashawa nini. Sanibona. Yabona neplan engcono yezo. uNdlovu uyathanda le ndaweni and kufanele simkhona. Hayi siyamshaya. Nangoza neplan simshisi manje siyamshaya. Nanithini lapho simshisi noma simshaya. Nivumelani nami ngishaya. Simshaya. Awu neplan Yini ke le? wena uqala uhlakaniphile osanga Uzani. UNdlovu. Hayi siyamshisa hayi akashise hayi uyabaleka khona nje akuze kwenziwe akashisa uNdlovu nomntana bafana bamambanda Yabona abafana bama kube uhluma usenteni zemente niqala abafana izona. asemela ngokuthi Shesho nizemela. sayimela yabo thina Ndlovu dala ngicela mpaqala lezi zinto uncane ngabo ukuthi nje sizosa siduma mfana omncane Uyabona mfana wami oJobe ngokushaya amavula kuvaliwe mfana miyakutshela isiphuthu abantu abazobona. Intengela phansi kwamapiti wenzela mfana wami. imthandana
Hawu uyathakatha wena Dube. Hawu ushaya ngezulu ngapha nangapha. Hawu uyasibusisa. Udinga ngapi? Awanyamalala madoda. Yawathi kuhambelana nami lawo. Mina bangundlovu eyi-1 mina athi ngubani. Abantu engiyenza njengamanje 1 by 1. Shanga umabona abula 1 by 1. Elena. Yabona lokho kujobe lokho. Uhlaba ngonqamla sikhulu. Ujoba akasangazi kahle. Ngishaya amavula kuvalwe ngishaya. Ahlabo westroke for 2 months. Yes. Nyanga uzothula mfana wasithatha. Yesithisa. Ujoba akasangazi kahle ujoba. Uhlaba ngizulwana leka 2 months akaze ngibone. Hamba la. It sounds like, yeah, but when I zoom like that, it sounds like I'm not, cause when I rap, I go. Watoto nisidima tufela ubaleka noma kanjani eshawe na isulu njenjo. Izinto ushaya stroke mfowethu kuyabheda nje. Bengoxolisa kifele tangifake yona. Ayathi ngizabuka hamba nje nga. Soxolisa kundlovu Muti. Umkanka yena muti. Oh, dia ungijwela kabi ukuthi phela naye. Ngisaqaqena leli simo. Awulithi. Awu soxolisa kujo. Yalo, nje. Hayi, phinde ngibone futhi. Yabona ngiyabathanda abantu abakuthi ngixolisa nini. Ngoba ngixolisa nje yabona hayi. Ngiphinde kodwa la nayi into kuyayo. Waphinde ngijwaya ngamanye mfana ngichanga amavula bhayi mfana impilo yakho yonke. No, ngakho ukutshela ungubani. Ubani yami ekade. Yezeni. ngibani sithole hayi ngiyadlala hayi guys don't forget to subscribe please. Hey Hey niyakhohlwa maniqeda ukusubscribe ushare ivideo kubangani benu ya niyakhohlwa nokumtshekho subscribe kakhulu lapho ke sifuna kuze kufike 1K nondlovu kuthe uyafuna nengubani nesizulu indodana kaNuba